Athi uma uyindoda ufuna ukuzimela ube indoda hayi ukuthi ujabulisa kwengane ujabulele into oyinikezwa enye indoda indoda impela izijabulisa kwengane ijabulele impahla ezithengelwa enye indoda izijabulisa kwengane igxuma impela nje ijabulisa kwengane hayi bafowethu ngeke hayi Indakwazi yasemabheleni bantu usikala ngajona usikala ngenikonyana umfoka la xa ngokubamba msaqhuma kwabantu emzimkhulu Ayishaba okay ungqoro sibathi impunzi emnyama umfoka bheka umfoka sabatha phansi kwalana mgcobelo Hlakathi yaqethuka intshebe manje yahleka kancane fishifishi umfoka dlameni yahlala khona sikele ngejona Angahambi ngathi angihamba noqwephe lethi uzabantu ujuqu usibindi sengoye ngimthatha phansi kwazulu Sasha sanibonani bafowethu igama lami uSibongiseni Mfoka Ntombela ovela le ehlihluwe bafowethu nginibingelela ngaphansi komzansi trend la isuke khona siziletha ishisa kakhulu namuhla ke nginiphathele udaba lika Khehlezo ugcina ephendulile kwinsizwa yaseMatopo uMvuka Shelembe ugcina ephendulile kuKhehlezo kwinsizwa ebikade iphose ekhanda kuye asike sizwe iclip yakhona hansi bafowethu Mbula when it was level 5 or level 4 ngibe nabaculi from le till now ngiba support angithukile nami vele ngamangala ngathi awunali ibhadi lami nanga umuntu ezembele ithuna nkosiyami nakho ngenze njani ngishisa impepho ngishisa amabutho angazi noma ngishisa amabutho noma ngishisa izizwe ngoba zonke phela singamphelezela thina ezulwini mase imphelezela ezulwini kuyokhala abomaskandi futhi ngoba mina ngiyoshaya inja khali kade mangikhahlele inja kuyokhala ikati njengamanje ngiyabona abaningi basajabulile basathe lo mbana mayise phihlika inyawo esephumile lonto umzimba wonke bayoqala bathi umthakathi uKhehlelezi but ake ngilunge nje ngamasibomu ngilunge nje ngamasibomu ngeke ngimzibe ngithi ngisebhizi zobuya ngimbone linye ilanga ngisebhizi kwamanje but message ezoyakuyena ukuthi angakwenzi lento ayenzile angayenzi nakwabanye angayenzi nakwabanye sengaba mdala sengakhula angayenzi anymore kwabanye ngoba uyohlangana nembila ithutha ngiyinyanga ngiyakuphinda lokho ngiyinyanga ngiyumthakathi omncane ngiyinyanga ngiyakuphinda lokho ngiyagcizelela ngiyinyanga nize nimkhuze nane nithi hayi impela ugadlile angadlalele enyangeni nalo mthumayo ngicela ukuthi agijime umfana wabantu awumtshela ukuthi lalela hey yazwe ngathi ngithume endaweni errong uzophasha angicini ngokukhuluma kodwa ngicina ngokuye emsamo ngiyobika sengibikile emsamo ukuthi hayi bonanga umuntu engisukela ngenze njani okunye ke engikuphethe namuhla ngithe angeke ngithathe umfana omncane umfana webhovo bafowethu indodana yebhovo semazi kuLusanda ngeke ngithi ukumveza naye abantu bembone ukuthi uyazama naye umculo bafowethu nanguLusanda bafowethu bonke abantu bamazi ingane kaMqhumeni bafowethu nanguLusanda naye eveza ikhono lakho ukuthi lingakanani umculweni asitedele clip bafowethu bengaze betha abantu umfoka amahlobo usekhuluma kakhulu hansi clip yona ifuna uye kumthanda uphinde ngihlusha inhliziyo yami yona ifuna uye kumthanda uphinde ngihlusha inhliziyo yami uyaza ifuna uye kumthanda uphinde mangiphetheza mangisawile utona iyospome uphindile namhlanje unamanga yini mangiphetheza mangisawile utona uyospome uphindile unamanga namhlanje sobe sifake ingodo zethu sikhubukungu uyospome uphindile unamanga namhlanje sobe sifake ingodo zethu sikhubukungu uyospome lento okunye sikuphethe kunodaba lokula trenda kakhulu ke unodaba lokula trenda kakhulu lo siso wehliswe emontweni kuthiwa phuma emontweni kamngani wami kodwa ke asike singakhulumi kakhulu bafowethu asidedele clip idla abantu nansi clip bafowethu
Can you leave my fucking car? Can you leave my fucking car? Do you get money like that from Mama Sita? Uzophuma emotweni yamngani wami. Uzophuma. Tirika. Hlala lapha mina government. Tirika. Ngicela ungivule, usengixosha uKim. Hawu. Kathana wona. Sincintshe ukudla. Ukudla wona. Okunye bafowethu bengithanda ukunibuyisela kudala bafowethu ibhova ngeke ngithi nje today esiyazi uma kusondela usuku luka December la khona esisuke sikhumbula khona umqumeni ngithe angeke nje ngiyidedele nje clip yakhe ebedlala abantu beyibone bafowethu asike sidedele clip ungaze kuthiwa hawu mbuka amahlobo uthatha sonke isikhathi bafowethu usimoshela amadata kodwa ke engizothanda ukubonga kakhulu bafowethu ukuthi niyasupporta kakhulu bafowethu ngamadateni niyabuka amavideo amdlalo nimisela ukuthi le channel ikhule iyaphezulu siyabonga futhi kakhulu ngaleyo nto leyo bafowethu angeke ngidedele clip ungaze kuthiwa sengikhuluma kakhulu Sasha esikhathini esedlule ngaba umuntu obe nokuphoxeka kakhulu othandweni benginomama wengane besiphila kamnandi naye kodwa kuye nje kwaba khona usathana wangena phakathi kwethu watholakala ngazuthi sesifuna ukuba yidlanzanyana kuyena angazi ukuthi mhlambe yini ayengamenelisile nabala waphumelela kusenga sebebaningi sagcina sesihlukana ke ngaleso simo esinjalo so yangiphatha kabi ke lento lena mina ke into manje ngiphethe kabi mhlambe ebusuku ngalelo langa kade ngilale ngiphathe kabi kakhulu ngiphuphe ngicula nabanye babafowethu mhlambe asebenza ngithola iculo elithile gcina selifika ke nebala leli iculo ke elihambisana nalento hayi nebala kuthe uma ngabe lifika leli iculo eliluhle lunamandla lafika nje ngaleso sikhathi sana lo ngicabangela ukuthi ngizolenza kanjani ngoba ngangafisi ukuthi lapha ekhona ephoxeke noma mhlambe lo muntu wasentholile egcine sephatheka kabi ngame lokho evuselele ukuthi lo muntu usuka hayi ngicela ngithi angivele ngisho ngendlela engifila ngayo ngoba yekho engisebenza ingakho ngenze ngomethi luhle lunamanga ngoba uma usuphoxekile uzuzibuza ukuthi kahle kahle uthando lidingani ingakho uma ungizwa ngithi angazi ngalenzela engicabanga ukuthi sibathina amadoda sibaningi sinayo inkinga efana naleyo okuyilona culo abalithakasele kakhulu abantu ngamanye kuzoba seculweni lesibili elithi saphela isizwe mhlawumbe umuntu uma eselilalele uzwa kabi ngoba nami ngisesemuntu esemusha angisho ukuthi mhlawumbe ngisho kwabanye abantu mina ngibhekisi ngabini nami njengoba ngisemusha nje uma ngithi saphela isizwe ngisho nakumina uqobo ngoba ubona nje abafowethu sikhethe ngelazo umuntu osekhulile uma ekutshela ngento awukhoni ukuthi umlaleli uyakutshela ukuthi hey uyangibhedela lesalukwazi noma leli khehla liyangibhedela nathi ngangekho ebusheni ba kepha egcineni uma ngabe usufa udinga ukuthi ube phambi kwalo lelo wawungekho ebusheni balo lelo khehla noma leso salukwazi kube nzima kakhulu uyakhumbula ukuthi umama noma ubaba wathi ngakwenza ukuthi nokuthi ngabe namhlanje sekunesifo sengculaza nezinye izifo eziningi zocansi ngampela uma uyocansini olungaphephile sewuye kufanele ukuthi uyibuze ukuthi ngiyakuthanda yini ukufa uma ukuthanda shiya ke condom bese uyaya umuntu wesifazane loyo ungaqokile ijazi uzobona ukuthi kuzothatha insuku engaka ungafiki ngakho ke iko ngini nje hloniphani bafowethu asihlonipheni abazali bethu lezo silihloniphe futhi silinyathela ngokuhlonipha ngoba sifa sibancane ngakho kahlanu izifasezini ngize kuyingomeni yesithathu akuvumi nje mhlawumbe omunye umuntu usekeyibuza ukuthi le ndoda sonke isikhathi yasibalisela ngokufa engazuthi thina sifele cha ngixoshi ngokufa nami yinto engiphethe kabi kakhulu enhliziyweni angisena bazala nginayihlobo ihlobo nginazo empeleni kodwa ayiphelelanga ngakho ngithi uma ngicabanga ngithi mhlasimbe nala esengikhona manje kuleli zinga abantu asebengibeke kulona ngiye ngiyibuza ukuthi
ukube ngiseni nabazali bami nehloko zami nabafowethu ngabe mhlambe bajabula kanjani noma bengibona ngikuleli izimo ezilona. Ngicabanga ukuthi mhlambe ngabe ngaso sonke isikhathi mangizongena endlini kuba nehlaya elimnandi esilikhulumayo esasilikhuluma besaphila bese kuyabuya nakho kunye bafowethu abantu bakhale kakhulu ngevideo bangezwe la ebekade vela khona egiya ethengele ukhehlelezi impahla. Abantu bakhala kakhulu bathi uma uyindoda ufuna ukuzimela uyindoda, hayi ukuthi ujabuliswe kwengane ujabulele into oyinikezwa enye indoda. Moya indoda ufuna ukuzimela kodwa ke awuthi ngingakhuluma kakhulu impahla mase zimbona uyise sethengelwe enye indoda impahla kanjena ayizothini. Indoda impela izijabulisa kwengane, ijabulele impahla ezithengelwa enye indoda. Izijabulisa kwengane xuma impela nje ijabulisa kwengane. Hayi bafowethu ngeke hayi. Siphila kwelinye izwe manje. Kanti lonjawo iphumile ke bafowethu i-CD promo kanjona ngoba kade ngishilo kwivideo edlulile bafowethu. Iphumile i-CD promo kanjona abantu ngicela begijime beyibuka bezoyiveza nje kancane ngoba azimolekile kahle ukuveza umsebenzi ongasiwona wethu, kodwa siyazama nje ukuveza lapho nalapho for ukutshengisa abantu abangakaze beyibone lonto leyo. Ngizodelela nje clip ekhona encane bafowethu, khona nizogijima nihambe noyisearcha niyibone i-CD promo yakhona bafowethu. Nomthandene bethembisile ukuthi i-album yakhe uzoyidedela nevo bafowethu. Niyazi umthandene uhleze bethi izinto ezikhala kahle ezwe yebo. Insizwa ke lena bonke abantu basuke belindele icover kaMthandene ngoba abanye abaningi babonile uthe mayidedela i-CD cover i-CD loading ngibone igijima kuma 17k within one day. Kusho ukuthi umculi olindelwa abantu abaningi, othandwa abantu ezweni bafowethu. Ngithi ngibonge kakhulu ke bafowethu, ungabe sekuthiwa ngikhulume kakhulu. Nisifollow ku-Facebook Mzansi Trend TV, ningakhohlwa ukusubscribe bafowethu. Subscribe la khona uzothola izinto ezinhle. Ngiyabonga kakhulu bafowethu. Mfoka amahloko uyayidela. Dunenzondo wena udlala ingoma yami kodwa unomono, uthanda ingoma yami kodwa unenzondo udlala ingoma yami kodwa unomona, wena uthanda ingoma yami.